KwabaseThesalonika bokuqala isahluko sokuqala. OPhawulu noSilvanu noTimothewu kulo ibandla laseThesalonika elikuNkulunkulu uBaba naseNkosini uJesu Kristu, makube kini umusa nokuthula. Sibonga uNkulunkulu njalo ngani nonke nisiphatha emikhulekweni yethu. Sikhumbula ngokungayeki isenzo senu sokukholwa, nomsebenzi wothando, nokukhuthazela kwethemba lenu eliseNkosini yethu Jesu Kristu phambi kukaNkulunkulu noBaba wethu. Sikwazi bazalwane abathandiwe nguNkulunkulu ukukhethwa kwenu, ukuthi ivangeli lethu alizanga kini ngezwi kuphela, kodwa nangamandla, nangoMoya oNgcwele, nangokwethemba okukhulu. Ngokuba nazi ukuthi saba ngabantu abanjani phakathi kwenu ngenxa yenu. Nani nabangabalingisi bethu nabeNkosi. Senilamukele izwi ekukhathazekeni okukhulu ngokuthokoza kukaMoya oNgcwele, naze naba yisibonelo kubo bonke abakholwayo eMakhedoniya nase-Akhaya. Ngokuba udumo lwezwi leNkosi lwaphuma kinina, lwafika, angisho eMakhedoniya nase-Akhaya kuphela, kepha ezindaweni zonke lapho ukukholwa kwenu nguNkulunkulu kuphumele khona. Ngakho asisadingi ukukhuluma lutho, ngokuba bona uqobo balanda ngathi ukuthi kwabanjani ukungena kwethu kinina, nokuthi naphendukela kanjani kuNkulunkulu nishiya izithombe, ukuba nikhonze uNkulunkulu ophilayo oweqiniso. Nilindele indodana yakhe ivela ezulwini, ayivusa kwabafileyo, uJesu osihlangulisa olakeni oluzayo.